Engcwele izandla ekuseni namhlanje bazalwane. Sishaye kakhulu izandla. Thank you, Sishaye Jesus. Engcwele. Hallelujah. Sikhona phambi kwakhe. Hallelujah. Sikhona phambi kwakhe. Hallelujah. Asizanga kumuntu. Thank you, Kodwa Jesus. size kuye. Hallelujah. Sizokhuluma kwakhe. Jesus. Ngoba unguNkulunkulu okhulumayo. UnguNkulunkulu ophendula imikhuleko yethu. UnguNkulunkulu ozwayo. Size kuye nasekuseni. Size kuye bazalwane. Okumnandi ukuthi ukhona. Hallelujah. Ukhona. My God. Amen bazalwane. Hallelujah. Ukhona kule ndawo ekuseni Thank you, namhlanje. Jesus. Uma yini nanini. Yes, Lord. Ukhona. Uthi angithi ukhona. Ubhekana nesidingo sakho. Ukhona. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ukhona bazalwane. Ungabe usangabazi ukhona. Hallelujah. Uma ngabe uzukhala, kholwa ukuthi ukhona. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Ngithini ukhona ekuseni. Hallelujah. Ukhona. Thank you, Jesus. Jesus. Ukhona umile njalo. Thank you, Ukhona Lord. ongaguqukiyo. Thank you, Jesus. Ukhona ongasibelela amacala. Nkosi yami. Ukhona okohlwa yizono Nkosi yami. Ukhona omile njalo. Hallelujah. Ukhona owayekhona. Ukhona. Usazokuba khona. Uphakathi kwethu. Siyabonga Moya Ongcwele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Funa inhliziyo yakhe ekuseni namhlanje. Hallelujah. Uthi Nkosi uJesu uzungangedluli nami. Oh, Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Kuzozanyazanyisa ichibi. Oh, Jesus. Akuthi uma kuzanyazanyiswa ichibi ebese uyajampa uyangena. Yes. Ungalindeli ukuphushwa womunye umuntu. Ungazingenele. Oh, boss. Hallelujah. Jesus. Uma ngabe ungezukuyingenela bazobukela into zabo abantu. Wena usala ufana naqala. Liyazanyazanyiswa ichibi. Oh, thank you, Jesus. Liyazanyazanyiswa Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Waze wamuhle uNkulunkulu. My God. Waze wathembeka Oh, uNkulunkulu. Nkosi yami. Waze wathanda uNkulunkulu. Oh, Jesus. Kuthi angithi uyini umuntu? Ukuba umthande kangaka. Akubheke empilweni yakho ukuthi bekiyini ukuba ungithande Oh, kangaka. Nkosi yami. Uyini umuntu? Uyini umuntu? Ukuba umthande kangaka. Oh, Jesus. Wasithanda uNkulunkulu sikude nawe. Kodwa wasithanda. Waze wakhazimula uNkulunkulu. Waze wamuhle ekuseni. Thank you, Jesus. Waze wathembeka uNkulunkulu. Hallelujah. Wasilwela izimpi zethu. Oh, yes. Waphilisa imizimba yethu. Hallelujah. Wanikeza amandla koyethileyo. Waqinisa kongenamandla. Hey. Oh God. Hallelujah. Ngicela ukubingelela ekuseni namhlanje bazalwane. Umama uMandla Nduna umfundisi. Umfundisi bazalwane. uNkulunkulu omnikeze lo mbono omkhulu kangaka. Ngicela simshayele izandla egameni Thank you, likaJesu. Jesus. Sibonga Hallelujah. uNkulunkulu ngempilo yakhe. Siyabonga bamandla Nduna ngokuthi uNkulunkulu umlalele uma kunika lo mbono omkhulu kangaka. Beke bonke abafundisi abakhona egameni likaJesu nengceka zonke kaNkulunkulu ezikhona zakudela ingubo bavuka beze ebukhoneni bukaNkulunkulu bese ngibingelela omama egameni likaJesu ngibingelela abesifazane. Oh, hallelujah. Ekuseni namhlanje egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela abesifazane. Okhokho zabo igcwele inyembezi. Abazokhala phambi kaNkulunkulu ngoba kufuneka abesifazane onkophe zabo igcwele inyembezi. Ngiyanibingelela ekuseni bazalwane. Hallelujah. Ubaba Mandlanduro ngiyabingelela egameni likaJesu ngokuthi ame nomama siyabonga baba ngegama likaJesu. Nginomyalezo owodwa bazalwane. uNkulunkulu akunikeza wona ekuseni namhlanje. Awumningi kakhulu, sizothandaza. Kodwa uNkulunkulu uthi angidlulise ukuthi uJehova usihambele. Amen. uJehova usihambele. Bazalwane, into engikhulumayo ngathi anikhona. Ayiveli kimi. Kodwa ivela kuNkulunkulu ukuthi uJehova usihambele. Oh, hallelujah. uNkulunkulu ukuhambele. Esibona kubhekene naso uNkulunkulu ukuhambele. Izimo bengahambi kahle uNkulunkulu ukuhambele. Indlela ongene ngayo namhlanje uzokwehla kule ntaba ungasafani nakuqala ngoba uJehova ukuhambele. UJehova ukuhambele. Usho njalo uNkulunkulu ekuseni. Siselapha sisathandaza. UMoya oNgcwele umbula ukuthi uDavid uyabuza ngelinye ilanga uthi ukhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa. Kuthi angisho njalo ukuthi ukhona yini osele ukuba uNkulunkulu amenzele umusa. Bayaphendula bathi ukhona, uwunyonga, ukhubazekile, useLodebar. Kodwa ngoba kwase kuyisikhathi sakhe kwakumele alandwe azongena etafuleni. Sisetafuleni bazalwane, sizongena nonyonga lwethu. Noma uyongena nokulimala kwakhe, kodwa once angena etafuleni indwangu iyasemboza, akekho kuvela ukulimala kwakhe, asiveli izingozi ngoba sisetafuleni. Haleluya. Sizofunda izwi kaNkulunkulu bazalwane ekuseni namhlanje. Sofunda incwadi kaRuth uchapter 1. Angeke siqale qale ngoba sonke siyayazi. Sizofunda lapho engifuna ukukhuluma khona kakhulu uverse 6 bazalwane. uRuth chapter 1 sifunde nje uverse 6. Amen. Kufundeka kanjena bazalwane. Wayesesuka nawomolokazana bakhe ukuba abuye ezweni lwakaMowabi, ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba baphe ukudla. Wayezwile esezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba banikeze isinkwa. Ngithanda lokho bazalwane, ukuthi wayezwile. Wayengekho eBhethlehema Juda, kodwa waye kwaMowabi, kodwa wezwa ukuthi uJehova ubahambela abantu bakhe ukubanikeza isinkwa. Ngoba uJehova uyasihambela. La sifunda khona bazalwane, sithola ifamily kaElimeleki. Haleluya. Nonkosikazi wakhe uNawomi namadodana abo ababili. Bese lithi iBhayibheli babehlala eBethlehema Juda. Haleluya. Uma sibuka iBethlehema Juda, lithi iBhayibheli uma ubufunda umlando, igama ethi Bethlehema Juda lisho umuzi wesinkwa. Haleluya. Le family yayihlala emzini wesinkwa. Yayihlala la khona isinkwa sichichimba. Yayihlala khona ubukhona bukaNkulunkulu kugcwele. Ngoba uthi uJesu, mina ngiyisinkwa sokuphila. Haleluya. Babehlala eBethlehema Juda, emzini wesinkwa. Igama elithi Juda lisho indumiso. Haleluya. Kwakuwumuzi wesinkwa nani nendumiso. Haleluya. Lithi iBhayibheli bazalwane, kwase kuba kwaba khona indlala emzini wesinkwa. Kwaba khona indlala emzini wesinkwa. Ngifuna ukuthi ekuseni indlala iyafika emzini wesinkwa. Haleluya. Kungazathi kule family kwaba ne family meeting, kwahlalwa phansi. U-Elimeleki wabiza umndeni wakhe wathi niyabona ukuthi kunendlala noma sisemzini wesinkwa kodwa kunendlala ngoba kuyenzeka kube khona ebukhoneni bukaNkulunkulu kodwa uzwe indlala. Kuyenzeka ube kwi-presence kaNkulunkulu kodwa ungayizwa. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu uthanda ukukhuluma nebandla. Kungenzeka ube kule ntaba namhlanje uthi uNkulunkulu angimzwanga. Babesendlini wesikwa kodwa saphela. Ungaba sendlini yomthandazo kodwa umthandazo ungabibikho. Ungaba sendlini yokuphiliswa kodwa ungaphiliswa. Umbuzo uthi wenza njani? Uma usendlini yesinkwa siphele isinkwa. Uthi ngimkhonzile uNkulunkulu ngenze konke kodwa isinkwa sikho. Bahlangana badecide bavumelana ukuthi asihambeni asikwazi ukuhlala emzini wesinkwa isinkwa singekho. Basebenza i-decision e-wrong yokuthi baye kwaMowabi. Haleluya! Bayezweni elingenaNkulunkulu ngoba noma singaba khona isinkwa kwaMowabi kodwa uNkulunkulu uma engekho kusizani ukuba lapho. Haleluya! Uma uNkulunkulu engekho bathi siya kwaMowabi kungathi ngiyabona bethutha imithwalo bephuma emzini wesinkwa beyezweni eliwrong. Uma ufunda ngoMowabi ngenkathi uLothi ephuma kwiGomora neSodoma, siyakhumbula ukuthi unkosikazi wakhe wabheka emuva. Kuthi angithi bomama singabheki emuva, asingabheki emuva. Abantwana bethu bazosidisappointa kodwa singabheki emuva. Noma ngabe kwenzakalani, uma ethe uNkulunkulu asiphume, asingabheki emuva. UNkulunkulu uthi koLothi phumani eGomora, ningabheki emuva. Into elimaza ibandla noma uNkulunkulu esesikhiphile sibuye sibheke emuva, sibuye silande izinto esishiyileyo. Kwasho ntombi kwa-Israyeli ephumile eGibhithe, basesikhumbula o-anyanisi baseGibhithe. Waphenduka isiduli sikaSawoti umkaLothi. Lithi iBhayibheli waphuma uLothi namadodakazi akhe. Ngicela ukhulume namadodakazi namhlanje ekuseni. Sebesindile uNkulunkulu ebesindisile. Ahlangana amadodakazi. Akhuluma. Bathi yebo uNkulunkulu usindisile. Siphumile nobaba. Kodwa kunenkinga awekho amadoda la. Ngoba inkinga esinayo emantombazaneni ethu ukuthi afuna ini amadoda and amadoda awekho. Akhulume amantombazane baqhamuka neplan ukuthi ngoba amadoda awekho into esingayenza asidakiswe lobaba wethu. Kade yaqala imkhuba ma asidakiswe lobaba wethu ngoba sifuna ithina sifuna indoda. Kuthi angithi namhlanje ekuseni khona indoda esihamba nayo, khona indoda ephezu kwamanye amadoda, khona indoda engalahlani, khona indoda engadeli, khona indoda ethwalayo. Eyi uyathwala bazalwane, eyi uyathwala, uyathwalana. Yebo. Oh siyabonga Jesu. Usithwala besilahlile abantu kodwa yena athwale, athwale sidelelekile kodwa yena athwale. Haleluya. Lithi iBhayibheli uyayithutha ukuthi imfubu imfabanga ezalele ayenze ihlale namakhosi. Sasingobani thina? Hey Jesu. Haleluya. Amantombazane asidakiswe lo baba wethu ngoba sifuna indoda thina manje. Uyabona? Ukuthi kunensila endala efanele ila ichithwe. Kunensila endala efanele ilahlwe. Bavumelana. Bamdakisa ubaba. Ngoba le ndoda imisidaki uyayikhohlwa ukuthi ubaba. Ibone ngazathi indoda. Yangena yoqala yolala noyise. Yasiyakhulelwa. Nencane yangena yolala noyise. Nayo yakhulelwa. Kwase kuvela isizwe sakwaMowabi. Isizwe sivele ey'nkanukweni, isizwe sivele ekuduleni, isizwe esikhonza ithixo, isizwe esingenankulunkulu. Kusuka abantu abagcwele uNkulunkulu ngenxa yokuphelwa kwesinkwa, baye endaweni erongu, endaweni engenankulunkulu. Kuthi angithi ekuseni namhlanje akungasuki la uhleli khona, akunganyakazi la uhleli khona. Yazi akuhambi kahle. Kodwa kuhlala uNkulunkulu. Bazalwane, kunemishado okumele ngabe ayiphelanga. Inkinga sikwazanga ukubekezela. Ngeke kuphela isikwa sadecide ukuhamba. Akuhlali. Noma siyaphela, ngithi mina ekuseni noma singaphela isinkwa as long isendlini yesinkwa. Kusenethemba lokuthi sizobuya. As long isendlini yesinkwa kunethemba. Kunethemba. Hlala emzini wesinkwa singekho. Uthi kodwa ngoba ngisemzini wesinkwa noma singabe bikho noma kungehambe kahle kodwa ngoba ngisemzini wesinkwa zizoshintsha izinto. Don't move. Kunezibusiso ezingakuficanga ngoba usuke wasuka endaweni yakho yokulinda. Kunezinto ezehlelwe kwabanye ebeyithunyelwe kuwe ongayificanga ngoba uhluleke ukulinda. Ushintsha amasonto every Sunday. Uyangena kuleli bandla uthi angisamuzi uNkulunkulu, ngifuna ukuthi uNkulunkulu ukhona. Inkinga inawe. uNkulunkulu akakwazi ungabibikho. Bahamba baya kwaMowabi ngoba kwakukhona ukudla. Lithi iBhayibheli uma befika kwaMowabi Yafa indoda. Ngifuna ukuthi kwaMowabi kuyafiwa. Ezweni ley'nkanuko kuyafiwa. Endaweni engenaNkulunkulu kuyafiwa. Endaweni engenamoya ongcwele kuyafiwa. Usukuya kwaMowabi ngoba uzokufa. Hallelujah. Amen. Wasala lo mama engasenandoda esewumfelokazi. Bahlulwa ukulinda endaweni yesiko noma singekho. Lithi iBhayibheli waqhubeka isikhathi. Amadodana akhe athola amakhosikazi. Namakhosikazi amadodana awo bawathola endaweni erongi. Bawathola kwaMowabi. Baganiselana kwabamnandi ngoba uSathane uyakwazi ukuthi akuyise endaweni ucabange engazathi kumnandi kanti uyakuqeda kancane kancane, udonsa amandla kancane kancane. Kunezinto ey'ntshontsha kuwe ungabonile, ubona usuthuka uNkulunkulu kanti isitha siyasebenza kancane. Amen. Hallelujah. Kwaphela iminyaka eshadile amadodana angathola ngani namadodana anjani aphinde afa ngoba kuyafiwa kwabo. Bazalwane, singafi sife singasamkhonzi uNkulunkulu, asingafi sife singasazani noNkulunkulu. Yes, Lord. Haleluya. Wasala uNawomi nabomalokazana bakhe ababili. Ubaba ufile, amadodana afile ngoba kuyafiwa kwaMowabi. Hlala eBethlehem Juda. Ngiyazi akuhambi kahle kodwa hlala. Ngiyazi kumnandi emshadweni wakho, kodwa kuthemba uNkulunkulu. Ngiyazi kubantwana abakhambi kahle, kodwa kuthemba uNkulunkulu. Uthembe nokuthi ngikwi-presence yakhe, ngikuye. Noma ngenzeki kahle, kodwa uma ngikuye. Athi ubaba ngelilanga fela ey'mpondweni zethempeli. Haleluya. Lithi iBhayibheli sebefile indodana ubaba namadodana. Umama ubiza amakoti bakwakhe. Uthi kuphelile. Hambani nibuyele koNkulunkulu benu. Lithi iBhayibheli uNawomi wezwa ekwaMowabi. Okusho ukuthi noma waye kwaMowabi, kodwa inhliziyo yakhe yayiseBethlehem Juda. Noma ngabe wayesemokwaMowabi, inhliziyo kuthi angithi ngokucabanga kwami akukho eBhayibhelini, kuthi angithi ukuba khona kwakhe kwaMowabi kwakungayona inhloso yakhe, kodwa kwakumele asubmithe. Ngoba ungabe uyinkosikazi kumele usubmithe. Kwesi isikhathi submithe into that is against our will. Uma ngabe ushadile ukusubmithe entweni obona ukuthi akuhambisani nayo. Yingakho uNawomi noma wayise kwaMowabi, kodwa wezwa shuthi indlebe yakhe yayilalele ukuthi kazi kwenzakalani eBethlehem. Wezwa. Ngikhumbula uDanyeli uma beseBhabhiloni, kwakuthi uma bekhuleka babebheke eJerusalem, ukuthi noma siseBhabhiloni ekuthunjweni, kodwa uNkulunkulu waseJerusalem unathi. Kuthi angithi unathi, unathi namhlanje, noma ngabe liphi uma wakho okufanele, kodwa uNkulunkulu nawe. Wezwa. Yingakho uNkulunkulu uthela ngisho namhlanje ekuseni ukuthi uJehova usihambele. Angilazi iMowabi kulo, angilazi iMowabi odlula kulo, angizazi izinto ezikulahlekele, angizazi izinto ezikuluzile ngenxa yokuba kwaMowabi, kodwa uJehova ekuseni sizothi usihambele. Sizwile, sizwile ukuthi uJehova ubahambele. Hallelujah. Bakhe. Jesus. Hallelujah. Usihambele. Besingobani? Besithi siyafa kwaMowabi. Hallelujah. Hallelujah. Besithi kuyaphela ngathi. We feel sorry ngo-Amaleki ongatholanga ithuba lokuzwa. We feel sorry ngamadodana angazwanga ithuba lokuzwa, kodwa thina uNkulunkulu usenzela umusa ukuthi sizwile ekuseni, ukuthi sizwile ukuthi usihambele. Hallelujah. Let us go back to Bethlehem, Judah. Ake sibuyeleni emzini wesinkwa. Ake sibuyeleni emzini wesinkwa. Noma ngabe ushayekile, kodwa ake sibuyele emzini wesinkwa. Hallelujah. Uthi noma esefika, uthi ningangibizi ngokuthi nguNawomi. Ngibizeni ngoPeter. Ngoba uNkulunkulu ungizwisile ubuhlungu. Noma ngathi ubuya nobuhlungu bakwaMowabi, kodwa once wafika ekhoneni bukaNkulunkulu, come as you are. Uthi uNkulunkulu ngishayekile, uNkulunkulu ngiwenzile amaphutha, uNkulunkulu angenzanga kahle, kodwa sengize kuwe, sengize kuwe. Ngicela sime ngeenyawo ekuseni namhlanje. Sizothi uNkulunkulu sizwile, sizwile ukuthi usihambele. Izinto ebeyilahlekile zibuyile, izinto ebeyilahlekile zibuyile, izinto ebeyilahlekile zibuyile, izinto ebeyilahlekile zibuyile. Jehova usihambele. Thank you, Jesus. Sathane uhlulekile. Ukuba kuya ngoSathane ngabe kade safa. Ukuba kuya ngezimo ezishayile ngabe kade kwaphela ngathi. We are still standing, bazalwane, because of his grace. We are still standing, bazalwane, ngenxa yomusa. Thank you, Jesus. Sizwile. uNkulunkulu khambele. Umuzela namhlanje uthi uNkulunkulu kunesimo endlula kuso. Ngicela ukuprofesa phe kwempilo yakho ukuthi uNkulunkulu uhambe ukuhambele. Today it was your appointment. Kungenzeka bengayona yayomunye nomunye appointment. Kodwa today it was your appointment. uNkulunkulu bezokhipha wena esimweni sakho. uNkulunkulu bezokhulula wena esimweni sakho. uNkulunkulu uhambele wena. Isimeni odlula kuso. uNkulunkulu uhambele wena. Go back. Thank you, Jesus. Go back to prayer. Go back to prayer. Go back to fasting and prayer. Go back ekudleni izwi ngoba izwi liyisinkwa sokuphila. Go back. Go back. Sizovala amehlo bazalwane. Jehova usihambele. Bahlekile omakhelwane ngenxa yey'ngane zakhe ezidla iwunga. Ukuhlekile umndeni. Uyini umuntu ukuba umthande kangaka? Uhle wena sisi haleluya. Haleluya. Jesus, Jesus.